Sanibonani wenganza kodwa ake ngiphinde futhi nginimelela ngiphinde futhi nginamukele channel ehamba phambili enkezo. Mina ke ngifeza ngithuthi wakho mali bathi ilast bona magumede mhlabe makuthi usemusha mntwana sekhanzo phinde ngicela usubscribe ungagodli ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare kwikhona okukhulu kunakho konke. Wenganza kwethu abantu abawuvala umlomo ngevideo yalaphana umnumzane Julias Malema laphana kungumongameli we-EFF laphana umnumzane Julias Malema kunevideo ethenda ezinkundleni zokuxhumana laphana abantu abaningi kade bakhomenta kuyo impela bathi ke ku-edithiwe abanye bathi no iqiniso laphana ke kuza ngemuva ukuthi kunomcimbi wade ukhona we-EFF obukade useMoses Mabhida Stadium eThekwini la khona kade kuhlangane khona wonke amalungu ye-EFF laphana umongameli ke eyothula inkulumo yaphana ebhekisesizweni laphana. Le video ke umongameli Julias Malema ebonakala laphana kunetha imvula kwaseqhasha enye into laphana. Ngakhuluma kakhulu enganza wethu kodwa ke ake ngivele ngidedelela ivideo usibonele ukuthi ke kukhulunywa ngani. Ngaza kwethu naye video mina sengiphuma kanjani ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya nenyeze ezilandelayo kwevideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe nime nosuku lobunandi ngithanda kakhulu. Ay,